Uyaphulwana. Uyaphulwana ngothando thina siyadlalana. Siyanqathana umdlalo kamagalobho uqokolwayo. Mithatha sengidlalile nawe idlala. Uthando silukendakenisa kwebhola webafana. Kaze kabani enhliziyweni idlalayo. Washo wafakaza usisobelele embhedeni emtholampilo. Wathi qha ungabasukeli abafana thina siyadlalana ekugcineni siphinga ukuthi abafana bayafana. Kanti cha nje la siyadlalana. Ngilele lo mbhede mina kufanele. Abafana bekubashintshashintsha isonto nesonto umvuzo walokho ile ngane engiyithwele. Ingazi zalo ubani. La kuyadlalana kanti sonke nje siyafana. Wakhuluma wesilisa bekulayini eyona ngamaphilisi emtholampilo. Wathi qhawele mbongi ngilaye ngikhona namuhla akangithandi. Kodwa lo ngomvuzo ongasiphathi kahle. Nami ngikomunye beshintshashintsha isiketi. Yazi mina evikini usuku nosuku bengihlezi nomuntu omusha engimvusayo. Bengivumile noLozerande. Umvuzo walokho amaphilisi engiwalandayo. Ngiyasaba nokubatshela ebengizwana nayo. Izinkinga zaqedela ukuphila. Yazi futhi qhawe uma singafunda ukuneliseka. Sezingancipha lezinto ezithilayo. Lezi zembezi zemizimbo yothando zingabe ezinye ukwehla kodwa.